Uhola malini ngenyanga? Azinkosi enkantolo. Ngisaba nokukutshela. Ngihola 500 rand ngenyanga. Sengilizwile icala lenu. uBra Steve unayo yonke i-rights yokuthi athintise lapha nalapha ngoba wasayina kwi-contract. Fanele nifunde ukuthi ama-contracts mekunento ongayi-understand uyibuze icaciswe before uxikike. Steven, Ngosenkantolo. uyazi ukuthi waqasha umuntu owumZulu. AmaZulu anosiko. So from now on umnumzane lo kuzofanele umprovide ngempepho emsebenzini azoyishisa before angene. Umnike imbuzi ephilayo emhlophe uma ezemsebenzini ukuze akwazi ukuthi abe nenyonga azogeza ngayo izandla uma eqeda ukuthinta idumbu liphelile icala. All right. Hayi kuhambe kahle. Oh. Hayi asibonge. Security ifuna iWi-Fi yini uyibizana leyo nto? Nkosi enkantolo ikwazile ukumhlawulisa lo Bra Steve okhohlakele. Siyabonga. Phela umuntu umbhadala u500 aphinda afuna inkomo ngaphezulu afuna imbuzi ngaphezulu afuna yazi